Sanibona, ngiyathemba niyaphila. Bafethu, yazi umoya wami uphukile kakhulu. Uyabona makuthiwa liphenya ingubo lingene kusuke kushiwo lento. Lo bhuti omncane ubeziphumela emsebenzini izolo wabe esebenjwa inkunzi kanti uzomjaha aze amubambe lo mfana obemubamba inkunzi babesebelwa ngenhlanhla noma ngebhadi ugcine esegwazeka lo yisigebengu wabe eseshonela khona lapho njengoba belina lento yenzeke eThekwini. Amaphoyisa-ke abe esemubopha ubhuti lona obeziphumela emsebenzini akazange esaya ekhaya. Impilo-ke iyisimanga kanjena ubona ngihlezi ngisho ngithi ibanayo into ezokuvikela kungaba ibhande. Uphondo noma intambo ukuze uzovikeleka ezintweni ezikanjena. Nayo-ke ivideo iyalandela, awuzibonele into engikhuluma ngayo. Kune-traffic enkulu sila ku workshop Nandarenk, Mashurenk. Ubhuti othile uphucwe ifoni yakhe, and then njengoba ephucwe ifoni into eyenzakalile wayeseyambamba umuntu omphuce ifoni. Right now balwileke baseyamgwaza, and then emva kwalokho ubhuti wayeseyaboshwa-ke, so asikwazi-ke ngikhona la ezibenge ngikwazi ukuthi ngidlule engenzi lutho, ngingasizi ngalutho. Boshiwe right now, uyasebenza uphuma emsebenzini njengoba ebanjwe inkunzi, so wayeseyiphindiselelake kumuntu, and then umuntu nanguselele right now. Omunye wabantwana engibafidayo engimaziyo, amathumbu angaphandle dale i-traffic ngenxa yokweba. Ubika uDr. Nomvula Shale eThekwini.